Ya hayi. Siyasivala lesilotho seyingoma manje. Sesikhathele ukujula, sizojula okugcina, sishaya ingoma manje. Woza siqotho. Yala mfowethu. Ya, ngicela into eyodwa-ke. Ngicela into eyodwa. I-attention njengamanje. Inkondo lena, unlike ingoma ungayilalela nje uhamba, inkondo ifuna u-pay attention. Ngoba umyalezo, in as much as bekumnandi e-Love Live, kodwa i-message ifuna nihambe nayo, nihambe niphethe okuthile. Siyi-generation elimele bafowethu, iy'nkonzo siyayidinga ukuthi asikho aware. Ngicela ungisize khona lapha. Ngicela ungisize ku-late. Kunini manje? Ya, angayisi igama layo, ngivele kuyo. Isibopho sozwano siqashukile. Neyoni ze-Afrika ebeyihlobe ngembalabala esengcoliswe onje bekhanyilanga ngamabalabala nazo sezebhimbi ingoma yozwano ikhiphe esanadi ngezambeziliva egobhoza igazi lomntu omnyama echithwe ngomnyama emhlabeni wengonyama ngomnyama omnyama komnyama usephenduke wayinyama sethuthelwe nezinyanya nani la nazo-ke ngey'lwandle ze-Afrika sey'khupha amagagasi ngolanga. Izongezi uzoduma izulu ezandla edlulele emphefumulo lengenacala iphala bayingakhala ngabafowethu nodadewethu abazofela emazweni ekudeni. Zona abantwana abaphume ngesamagundwane emagcekeni emfundo amanye ama-Afrika esephenduke amaphisi azingela abantu ngenhloso yokuziphiselela. Hawu, kwenzenjani ama-Afrika? Nisibulale nina, nisibulale babulale. Nkosi sikeleli Afrika. Nkosi sikeleli Afrika. Amazwi kaInosotoka ekhala ebhala kuVelinqangi ethandaza. Sibethima sibambisene sakuthi Afrika kodwa bekhanyilanga. Nakuthe usuku lwasesisuluzana. Omnyama eyisulu, omnyama eyisulu engemsulwa. Ngedakamiswa nobelelesi zishukulisula ziqede itsasa le-Afrika. E-Afrika, um-Afrika usephenduke waba ngokufika e-Afrika. Iy'ngqondo zethu iboniswe ngabokufika kwelase-Azania. Azania ejakashikawa noko. Azania ejakashikawa noko. Afrika, unite Afrika, unite Afrika. Ikusukulola ngithi hlangana mhlatho wazana. Yibizo lesiZulu soqobo eqine kakhulu abalazi ukuthi ichazani. Ufakazi walokho yingane eyincane eneminyaka engaphansi kwe-15 esebazi ngokuhlukana abantu besilisa. Sebazi ukubona vele namandla amakiwe ngasemaphaketheni. Sebazi ukubona eqhamuko namandla amakiwe ngasephetheni. Simbona ngamehlo esengaba bayaka. Simbona ngamehlo. Qhakambisa umzulu bami ngagula ngeqaba. Ngiyakhuluma bathi ulimi lami liqine kakhulu mina ngikhumbule emazweni akithi amagquma nentaba. Ngike ngathi ngiyabahayela bangigqolozela bangicacela lana ngethukile. Bathi omunye amaZulu uzowathola amamayemaye kwasekukhanyela. Kuthi sizwe kithi namanje sehlulele phakathi la. Kukandonga ziyathuka. Yathi mamela mnumzane, ngiyavumelana nabo bonke ozongicelela khona thatha inombolo yami sodibana sikho lapho ufisa khona ekhaya. Afunda kwezami ukuthi abesifazane kule ndawo bangabaholi baziwa kwezothando, amajezi alandela ngemuva la. Kukodwa siyathuka. Phuma lize liyosithela. usuqala inala. Ngiqinisile mhlaba ufikithi usendlala abantu sebedlala bodwa kuyoqala lapha dadewethu baba. Oshuthi umuntu waqala mhla sijike amajuba okanye badliwa izingwenya mhla siwele izambezi iy'mpompo ney'kolo zemnyama. Ungabiza ukufa komuntu ukuze uthi umuntu akadlise ekhaya. Abalapha thatha ngesihluku umuntu yaziqala ubaba ngobandayo ukhala umzali ethi umntana wendele phi na kanti usuwendele kwelizayo la kukwandonga.